Inhloso yokujutshwa kombutho wezokuvikela kuzolekelela amaphoyisa adambise isimo kwazise kubukeka umthamo wababhikishi ungenhla kwabakwasidlodlo. Ngeshwa enqanqatheleni yezitolo elithuho eKatlehong kuze kwaphuma isidumbu ngesikhathi amaphoyisa etholana phezulu nababhikishi. Abanye babona ukujutshwa kwamasosha njengesixazululo. I think it will be better and precise for the president to deploy the army, because we are saddened. Some of us are working here. That's where we're getting our bread for our kids. Kanti naseFoslorus kwenzeke esifanayo abantu bezenzela umathanda ezitolo. Umphathi walenqanqathela usale ekhungathekile. I've been watching this on CCTV and it was just too many people. It was just chaos. It's just so heartbreaking to actually see what, and I got no words to say. Oh, Enqanqatheleni yaseJabulani ababhikishi badune iloli lakwa Pick It Up eliqoqa imfucuza balisebenzisa ukungena ngodli. Emva kwalokho kube umtitilizo abantu bezitapela ezitolo. Usomabhizinisi ongumnikazi wezitolo ezintathu kule ndawo ushaqekile. The damage that has been done, I saw it once in Secunda. It took them a year to 2 years to recover. And now in Soweto, I thought people are civilized. We know we have the way of fighting our battles, but this way, that's not what people, we are going to suffer. We'll be like Ethiopia now, because we'll be like, there's no one will be having any job anymore. eEldorado Park umphakathi uhlanganyele ndawonye emzamweni yokuvikela izitolo. Ezinye ke izisebenzi zithi azazi ukuthi sezizoziphilisa ngani. Ishuthi so ela ku unemployment eSouth Africa njewe intsha igcwele singasebenzi. Thina singama breadwinners sinabantwana kodwa mabenza kanje basithathela imisebenzi. That means angeke sisebenze nathi sophila nge-social grant. Ekubheda kakhulu imisebenzi yethu iyaphela sineyingane yonke lento. Hayi lento esiyibona lana isiphathi kahle. Ayisiphathi kahle impela sisi. Kusenjalo baduve eLimpopo abashayeli bamaloli okumele ngabe babhekisa amabombo eGauteng ngenxa yokwesabela ukuhlaselwa kulembhikisho. Been traveling from the Bedbridge border post. When we got here, they informed us there are violence taking place in Joburg, and in the fear of that, we were asked to stop here so that we can safely park here. Isifundazweni Northwest kube khona imizamo yokungena izitolo kwebiwe impahla ngenhlanhla yabhuntsha nakuba ke kungacaci ukuthi lemizamo iyamene yini nokwenzeka eGauteng naKwaZulu Natal amaphoyisa asiqaphile isimo.